Ngeke ngenza lutho mina. Tshela. Yazi. Yazi ukuthi angichitha ukuthi Usisi wami uyahayeza ebusuku. So behayeza ebusuku uletha abantu abahlukahlukene. Usumthintelana ugwayi. Kona ngeke ngisho ukuthi Ufakelana amadoda endlini. Uthi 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 ebusuku uyahayiza. Ungakupause. Uthi uyahayiza nombangela umsindo. Hawe. Ngiyahayiza mina ebusuku. Uyahayiza. Usungalele ngani wena? Sengalele ngani? Ngoba phela umuzi okama wethu. Awuwena wakho umuzi. Uma ngabe ngihayiza amadoda ungenaphi wena? Awutholi ngani wena umuntu njengoba uyishimane kanjena ungatholi. Cha, Ungihlanyisa wena uyangicika. Uzokwenzani? Cha uyangicika. Uzokwenzani? Uyangicika lona sekukaningi uyenza lento yakho. Uyanginyanyisa. Nawe uyahlambalaza. Uyanginyanyisa. Uyahlambalaza. Uhamba mina ngeke ngize ngiyimele lento. So bephuzile ngathula ngathuka sengishaya ngehagi. Wanqabula. Nganga understand ukuthi why usisi enqabula. Wahayeza ukuthi mina sisi kwenze njani? Athi hey bhuti umnandi ngithi mina awu umnandi ngimnandi ngobhuti wakho kanjani? Yabo bayasho ukuthi nasendaweni uthi umnandi usisi wakho. Sohlula yini kuzondlela thina? Umphanti wakho awufinyeleli kulento mina engifuna ukuthi yenzeke. Awufinyeleki. Nokuthi ufaka amadoda. Ehe, niko nokuright. Ekhaya, ekhaya. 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 Uthi Kuyangipilisa. uthi umthinta ugwayi sisi indaba usumthinta ugwayi. Hayi ke lokho ke angisiboni isidingo sokuthi ngikuphendule. Ngeke ngisibone Uthi isidingo. umthinta ugwayi uzumbuza ukuthi Ima mfethu, sikhona isidingo sokuthi uzokhuluma leyo nto zonke lezi zinto lezi esizenzayo. Ekhaya ezenzakala ekhaya. Awukhulumi ngani nami private? Ngihlezi ngikhuluma nawe. Eh, nurongi. Angikhulumi nawe nje. No, wrong. Angikhulumi nawe ekhaya. Hawu mfethu wazongihlambalaza. Angikhulumi nawe ekhaya. Mfethu musungihlanyisa wena, musungihlambalaza kanje phambi kwabantu. Angikhulumi nawe ekhaya. Angikhulumi nawe Kahle ekhaya. kahle la ngicela ubuza ukuthi ngizokwenzani, ngifuna ukuhamba, uthi ngizokwenzani? uthi uthi ufuna ukuthi ukhathele ukuthi umthinta ugwayi futhi ukhathele Hayi, ukuthi bo. wena uhambe ngephende. Kwesinye isikhathi ngithi ngiyangena endlini. Akagqoki ugqoke iphende kuphela. Ngibuza usisi why ugqoke iphende kuphela? Yabo. Useyangibuza yini uyangihalela ngithi Bawusholani wena ukuthi kena mina ephentini lami iqumbe kamnandi. Uyakhumbula? Njengoba usuzozenza ngathi umuhle wena la. wena yindaba uhlezi ukubuka phambili. Hayi bo, wena yindaba kuqumbe ngaphambili uma ngabe wena ungibona ngihamba ngephenti. Manje awunandaba ukuthi ungena osize abahlukene kuwena. Baphilisa, bayangibe bengiphilisa shame kabi kabi. Yaba njengoba ubona kunesiphithiphithi kanje, angazi uzophila ngani mina manje. Umusha isiphithiphithi uqonda ukuthini sisi? Ngiqonda ukuthi njengoba nje bebexoshwa kuthiwa bahambe. Ngizophila ngani? Ngizoyenza njani naye lo sophila ngani? Sikhona nje thina abezulu. Kodwa- Sikhona thina abezulu, abezulu baningi. Hayi bo, ngeke ncishana kamnje nemali nengikwazi shame. Kodwa uthi ubhuti ucela ukuthi uyeke ukuhayiza ebusuku. Ile nto ayicelayo. Hayi bo, ngisazohayiza nje ukuze athole ukudla. Ngoba ngambamba eshaya indlwana. Eh manginamadimo wawungibonaphi ngishaya indlwana? Uba Wena. uba Wena. Eh mkhuba yakho cha ngikubona. Wawungibonaphi? Eh mina ungangitsheli. Phendula umuzi Hayi, ungamuzi. Wawumpompolina wena sisi. Wawumpopolani wawubukaphi wena? Hayi bo phela ekhaya isicabha sakhona sinenkinga ukuthi asivaleke kahle. Cha nginandaba futhi nje kwawena uma ungasuthi uyangidinga nginankinga. Izwa nje izwa nje bhuti buka. Awungidingi. Ngifuna ukuhamba mina kwamanje la ngishiye kanjena. Hamba. Sisi ngeke uhambe sisi kumele lento siyisothe. Hawu. Siphume. Lento kumele siyenze kahle noma kabi. Uzoyeka ukufaka amadoda, kumele uyeke ukufaka amadoda or else